Sanibonani. Yanibingelele amanyanda yentokazi. Kanti-ke ngibuyile nehamba phambili ngibuyile nezisematheni. Unfortunately engisiphethe azikho mnandi. Sibonile sonke ugogo Sikhotheni ufakile laphayana i-statement la abikela khona abantu ukuthi ena udlulele emhlabeni umntwana wakhe womfana. So ngokuchaza kwakhe ugogo Sikhotheni uyasho laphayana ukuthi ena-ke ingane yakhe bekade isesibhedlela for isikhathi ibile bigula. So kuthi maningi ama-operation umntwana asedlule kuwona asemenzile. Uyachaza ukuthi ena-ke isiphi isizathu ngempela esenza ukuthi umntwana wakhe egcina esishiya emhlabeni. Uyasho ukuthi ena-ke umntwana wakhe ubekade laphayana i-tube yakhe ipayipi elihambisa ukudla ukuthi bekade lifishane, so umntwana bengakwazi ukuzidlela nje. Isimo nje bekade sicayi isimo sikamonde. Ingathi umphefumulo wakhe bakithi ungaphumula ngokuthula. Iy'nhlungu ebezizwa emhlabeni beziziningi. Sithembe ngale bakithi umntwana uphumule. Kanti-ke emndenini yomibili ingathi nayo ingaduduzeka. Umndeni wakoMotheneng nowakaShange. Ya guys, ubuhlungu okwenzekele kugogo Sikhotheni. So mina ngiyafisa ukukwazi ukucabanga laphana ku-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba asihlangane khona.